Showcase. Menzi. Khuluma. Singena kwendabeni sensitive manje. Yabona ngiyabona wonke ama province. Yeah. Free State, Limpopo, Tshwane, Gauteng, KZN, KwaZulu Natal. The one and the only province with the name and the surname. Yeah. But KwaZulu Natal. Yeah. Why there's always a problem? Magunama floods, kushona bantu 300 and something, 400 and something. I think amagiwo oqala wokushada ashada KZN. Ngathi kuhlala kuneyikika. Umzwakhe embulu washane poem mathi maluthu mazulu. Yeah. Yehlisana umoya nina bakwamchali abakwamjumane kandaba. Yeah. Ithunywa zikandaba. Athi sike siyibambe le ndaba mfethu, sike singene kuyo. We don't become judgmental, we don't mention people's name, but I'm concerned because ngumadeba. Yeah. Yeah. Isibongo sakithi. Yeah. Yimuzulu. Yeah. Sizulu thina kusithi amazulu. Yeah. Yithi Zulu. Yeah, it's Scotland sakho now. Yeah. Ngokushaya uvalo ukuthi bazothi woza activation KZN. And I've experienced mangengale. Ngokutshela out engihamba nayo. Ngithi yazi ngeke sibuye singalwanga lapha. I don't know ukuthi sumhlobo njani. Deep. Isemanzini futhi deep. Ngoba ngizoyisho la vele izohlala forever ngcono uma ngihlale phezulu kwami. Yeah. Ikhukhula zafika kwahamba abantu 300 and what abanye basinda. Yeah. Abanye abanandwanga. Most ayinandwanga futhi ayihamba nemndeni. Okay. Hamba umuzi wonke nje. Uthola ukuthi umuzi ubudla mhlawumbe uyophelela le. Osho ukulandwa like umuntu nakashonile like car accident isithunzi sakhe siyalala. Yebo ayobekwa ngalesa sihlahla lesa. Atshela ukuthi usehambile. Baba manje sesiyakuthatha sesiyokubeka endlini yakho lokugcina. Manje abalandwanga abantu. Abantu abalandwanga ngekhukhula zokuqala and njalo makunemvula. They feel like they need to wake up and actually ask for usizo. And mase kuba nezinye inkinga futhi zazi ikhukhula ezothatha abanye abantu ngoba abazwakala. Manje umuntu mayeshonile ngalandwanga nama accidents kunjalo. Mawuhamba la usuke eThekwini umuntu uthola eshone ngeaccident engalandwanga because ama accident because lo muntu njalo mayefuna ukureach out akezi ngendlela eright uza ngendlela emnyama ngoba akazi ukuthi usebumnyameni. Akatsheliwe ukuthi cha siyakuthatha manje sokubeka endaweni yokugcina. Usafuna ukuthathwa la ekhona masebekwa endaweni yakhe yokugcina. I understand ukuthi usekwesinye spiritual world. Mina ngokwami ngicabanga ukuthi lokho kwenza ukuthi imvula zibe njalo. Nabantu besebephila ngendlela ehlukahlukene manje. Yabo sebethinta izinto engafanele ithintwe just ukuthi baphile impilo engcono abayitshela ukuthi ingcono. Babe rich, babe nobukhazikhazi. Whether umuntu akafundanga noma akana career kodwa uhlala eBhaliti. Yabona? And then ukuhlala kwakhe eBhaliti uthinta indawo ezithize. Ezinye indawo engafanele ukuthi ithintwe. So izinto ze-nature ithintwe kakhulu sekudlalwe ngazo kakhulu eKZN. uNkulunkulu seyayitshengisa umshanga ngomzimba. Kanti kunezinto engafanele ithintwe. Yabo? Zithintwa ngoba kufanele ukuthi ithintwe. So manje seyithinteke kakhulu izinto. Abantu sebadlulele ngokuganga. Sebedlule sebehlakaniphe ngaphezulu kwaNkulunkulu. Sebazo okunye engafanele ukuthi kwaziwe. Yabo? So that's why kune anger, kunokuxabana, ulaka kaNkulunkulu nje. Ulaka kaNkulunkulu nabaphansi. Bathukuthele because lento yokuvusa abantu ukuthi bakwenzele imali akuyona into eright phela. Uvusa ithunzi zabantu ukuthi zikusebenzele ngeze kube right endaweni enjalo. Kodwa indlela okwaphilwa ngayo kudala ke le. Kodwa kwakunendlela ukuthi uyihloniphise lento le. Yabo? Abantu sebeyenzela nje i-lifestyle. Sibayenzele ifashion. Manje ngeke uzuthinta iziba ezithule uyithintele ukuthi isebenzele wena mase ngenzeka izinto enjengalezi ezenzekalayo. KZN. Mtaka baba. Yeah. Kungashonela. Ngiyabonga khuluma. Asibambe lapho. uNkulunkulu akubusise kuloko okwenzayo. Sophinda sihlangane futhi ngelinye ilanga. Ngiyabonga. Amadoda aphinda ahlangane futhi. Siza invite ngelinye ilanga. Maybe shaye nje umcimbi yokucelebrate i-podcast. Mase ngiyaperforma ngoba bonke sike sababiza la.
bonke sike sababiza saba interviewer sahlala nabo sisenza umcimbi sithi hayi namhlanje ilanga nje lokujabula ngajabula kakhulu sibongile ukuzithoba kwakho ithe iphondo malikhala likhwaza wasabela ngiyabonga azange usithathele phansi usithathe kancane ubone ngathi sithina sifuna ukukhabrika no asikhabriki bese mangikubona mina ngathi ngabona indoda ukuthi no na amadoda engifuna ukwanika ithuba emhlabeni bakhulume ekusesifubeni abantu banazi kangcono bangagcini nje ngokubona eTV sesiyazi manje ukuthi uphume Alexander ya kasla usafe ngikre mahamba ikazi siyazi ukuthi hayi this is an Alexander showcase about the people. Last message to the youth over to the camera. Ngibonga kakhulu nje opportunity ukuthi ngibe la Grootman lami ikuyouth nje ngicela ukuthi nibe humble nihloniphe nazi umsamo nimazi uNkulunkulu showcase ama le pillowcase umenzi wakabiyela lo showcase bafowethu the more you subscribe the more we closer to the solution of our problems. We are the solution of our own conflicts. Inkinga zethu ziyosolvwa yithi. When you subscribe, you are not making a channel a favor. It's an engagement. If you get involved in our conversations, together we can make it better. And together we can make more. Subscribe. It's Israel Matseke Zulu podcast, up close and personal. It's the Ghetto Professor. You might not have a problem today, but who knows tomorrow the problem will knock on your door. Your kids might not be drug addicts today, might not be victims of prison, might not be victims of the circumstance, but tomorrow they can be, and you will need us. Msayiphinda ayikho ifamily engana addict, engana victim of crime, engana victim of violence, engana victim of abuse or GBV, engana depression, engana illness. We all need each other. It's each one teach one, and each one teach all. I might not be relevant for you personally, but maybe among your circle or within your family, I can be relevant to someone else. Salute. See you next time. The Ghetto Professor. Jovijo. Sizosha ngithi ipromo le